Ngiyabingelela abantu balabekhosi enkulu yakuThixo eNazaretha. Ngizocela umfundisi Ntombela waseduma besabe angifundele umthandazo wesabathi inkosi inkosisa. Esandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Isihlabelelo sekumbuzo yezizukulwane. Sekumbuzo yokuzila. Ikumbuzo kaNkulunkulu. Ngino Jehova Nazaretha isizukulwana Badla nenkosi masikhoselaze amen. Ngiyaphinda ngiyabingelela abantwana baNkulunkulu. Bengithi inkonzo ngizoyinika omunye wabefundisi kepha ngabona ukuthi manje niwambani niphatheke kami ngoba manizwe izwi lami niyaphila. Namhlanje sisemhlanganweni waseKhenani. Mhlangano uvalwa amahlandla amabili ufike uvalwe phezu kwentaba yomhlangano bese uzoqedelwa la ekhaya uphinde uvalwe nakhona. Inhloso yami ke ubani wonke umuntu asithole isibusiso. Eyithema ikhishwa ibusiso entabeni iKhenani. Bathi mayinikwa zona wakhameza ngezandla ezivuzayo zawela phansi. Ngiyathemba ukuthi namhlanje uyihlanganisa izandla ibusiso mayinikwa ayimukele ngezandla zombili ayisebenzisa ikhaya lakhe. Ngelinye ilanga kwakuyizolo izikhathi kufanele uphume umhlangano ngesikhathi samkhulu inyanga izulu. Sikhona inqushunqushu ephakameni. Kwase uthi
ukukhulu ilanga nobabamkhulu ngoba sasishayela isikhathi sokuthi umhlangano uphume uye enhlangakazi ukhisho umkhulu inyanga yezulu kodwa wangakaphumi lo mhlangano sathi dizeleka nje ase umkhulu nobabamkhulu beye enkosini endala yamaqadi wathi ayiphuthume yakumkhulu inyanga yezulu yomtshela ukuthi ulindeni ngabe ukhipha umhlangano manje wabe seyake yabisiyake inkosi yamaqadi yamtshela ukuthi baba kade kufike ubabamkhulu nomkhulu ilanga bathi ngizokutshela ukuthi ulindeni kubisikhathi sokuphuma umhlangano wenhlangakazi sesishayile wabe seyithatha-ke into zakhe umkhulu inyanga yezulu wawusuphuma-ke umhlangano ngoba la masila sisendaweni enkulu sila umNazaretha abamukelwa khona sila emaqadini niyabona la esasishawa khona izulu ilona thempeli likamkhulu inyanga izulu loqala esuke ePhakameni bengeke libe namandla lelazulu beliyoyenza nje lento yalo kodwa bengeke kwenzeke lutho nje wangezekanga lutho nje bese tweswe thina inkosi ayithuwe wethu savuma savuma saletwala linguphila wemphefumulo yethu indlela Masipila Sikila no masifa Yefasi
Bantwana bakaNkulunkulu ngisukana ukubonga isibindi enaba naso sobhekana noSathane mhla sisuka la siye eKhenani kwakukhulu kunzima kodwa ngiyabonga ngoba niwe naso isibindi yona wangenazo isibindi ukukholwa kuyabaleka kuwe fanele ube nesibindi sokholo uyithande into mawuyenza ngeke abaleke ushembe kuwena makunjalo kodwa mawungenazo isibindi ushembe uphinda abaleke kuwe ngoba ushembe athanda amagwala thanda libe nesibindi bese nikholwa ngeqiniso obelwa ngayo yonke indlela uSathane ukuthi lolu hambo lubhunje ngoba saphuma kuhle la ekhaya sahamba kuhle la ekhaya sinethemba wasijikela nje endleleni uSathane waqhuba isiphizo ngotshwala wathi akasiqede kodwa wangelula ukuthi asiqede ngoba la ethi yosiqedela khona ila mhla esuswa ekuphakameni afike agoba khona amadlangala lapha kulowo muzi kunyanga izulu okuyena wazi yonke imali yezulu owayekwazi ukuthi mawukhuluma ngezulu uzobeka izulu ukuthi uhamba kuyena bese kwawuyena okusizayo lana yeleze ukuthi ubala lihlangene naye umnikazi walo owayelithumile angazi lasala limezana kodwa ngiyafisa ke eNazaretha ngoba phela ayikwazi ukuthi ngathi ifike la ihamba izifike la inyathele la sinyathele khona engekho okuthina ohlangane nezitha ngiyacela ke eNazaretha mangabe wayekhona okuthina ohlangane nezitha aphenduke isikhathi sisekhona lento ekaNkulunkulu ngeke kuyenze lutho niyazi ukuthini mangabe sihamba singamakholo uSathane usuke ngekho kude nathi usuke la eceleni kwethu futhi uSathane ugqoka njenganathi kuze singamxwayi wakwanko kubi okwenzeke manje
abaprofeti labantu bangali kepha batshelwa yinina. Engingazike ukuthi enisweni kwenza kusuke kwezenjani. Ngoba phela anineliswa yini lokholwa esikukhona la. Ongifundela kilento Hebrew 10 verse 35. Bese tweswe thina inkosi ayithuwe Emulo wethu savuma savuma sale twala twala si Nazareth leli ndlela kaShembe ilikhulu inzima ufuna imisele mawuzoyihamba ngoba uShembe bayiselikhiphile usuku lokuthi uyaphuma umhlangano alihlehli lokukhinana ngaba kunodala ngabe liyani ngabe liyashisa Kuqhubele ikhithikile kuyafana mase kushiwa wathiwa usuku mhla ka5 awushithi mhla ka5 ube mhla ka6 sefanele wena ke uyimisele uthandaze ukuthi uNkulunkulu akuvikele emkhuhlaneni malina akuvikele futhi emakhazini ngoba thina sinoShembe uNkulunkulu ocela kuyena amandla aphendule manje mangabe njengoba sihlangene kanje asifani nomubi ukhona ingakho ke ngithi abashumayela baphume bagade umuzi ngoba baningi abantu babiziwe omunye ufika ngokuzokholwa bese inhliziyo iyamonisa ngoba inhliziyo iyomkhohlisa bese bona abantu bonke bengala bese yogqekeza amadodo buya ngixake ukuthi siwasekwenze njani mawuthenga umkhelo oyisekile noma mhlawumbe ngawudayisela inyanga ayiNazaretha ibhesho elisekile waqoqa kanjani ungadayisela kodwa inyanga inyanga ayithatha yonke into hayi Nazareth makhona beze ngokuzontshontshwa ngicela abaphenduke makuwantshontsha leNazareth awuphinde uye kuntshontsha untshontsha noma ungasathandi ngoba liyathandaza iNazareth isheshe iphendulwe ke imithandazo yeNazareth
uthi baba ngathenga ibhishu ngemali yokugcina ngoba ngithanda ukugida ngathenga injongo lesinene ngemali yokugcina ngoba ngithanda umgidi athenga imbatha namhlanje akhona akusekho mawuntshontshelwa iNazaretha uzama ukulihlubula kepha ngeke lihlubule iNazaretha wena oba nosizi ontshontshe uzotshontshe ngisho into yakho ungasayiboni into yakho ifunde baba masuyitholile maningalahli isibindi ngakho ke maningalahli isibindi senu esinomvuzo omkhulu ngokuba nidinga ukubekezela ukuze seniyenzile intando kaNkuluNkulu namukeliswe isethembiso ukuze niyenzile intando kaNkuluNkulu namukele isithembiso. Ngiyabonga baba. Ngibonga isibindi senu maNazaretha. Sokuhamba kulolu usizo endleni kaShembe siye eKenani. Kunzima. Nami ngabe ngagibela. Kepha ngase ngibona mangigibela ngizobalahla labantu. Mangihamba nabo phansi bathola amandla bajabule. Asazi maNazaretha mayisekhona amandla siyohamba mase kuphele yona ke kobe kuphele yona nobe senilandela mina ngisemotweni kodwa ngiyathemba ukuthi oShembe laba bangaphambi kwami ubaba omkhulu nomkhulu ilanga kunyazi nobaba uThixo bayongipha amandla mangabe lazulu lakhe umuntu ngiyacela ukuthi ayeke leyanto kweminye imikuba kungeyithina maNazaretha umunye umuzabe kwabhujwa manje ngoba kwakuyithina akuzange kwenzeke lutho ngoba thina sinoNkulunkulu kodwa ungafuna kanjani ukuphazamisa into enje lento phela eniyo ayikho ndawo umhlaba wonke abekho abantu abake bathutheleke esontweni babe baningi kangaka futhi abekho abantu emasontweni abaney'nhlebe ezimhlophe abantu abasonti masebeney'nhlebe ezimhlophe usho njengoba la ekhaya niyayazi into enizoyenza la ekhaya niyakwazi futhi ukutholakala la ekhaya ngoba phela lezi zinto zamasonto ukubabona abantu mhlawumbe amadoda awu-25 futhi labantu awu-25 ayaphuza nina niphuzi kunamadoda awu-25 ayabhema nina nibhemi ingakho nina maNazaretha niphila isikhathi eside ngoba yonke lento ukuphuza kuyakhahlaza ukubhema kuyakhahlaza kuyagugisa ingakho nina maNazaretha niphila isikhathi eside ungithokozisile futhi ade ukubuka kulezi ingane ezincane abashesha ngene phusa abantu amanzi
engathi inkosi nganibusisa abafana nikhule. Kulo nyaka ke maNazaretha asebuhleni impi kaSathane bihlasele. Bihlasele kwabi. Ibifisa noma bifuna udolo uhambo lupuntshe. Kodwa ngesibindi eninaso nimnqobile uSathane. Sifanele ukuba nesibindi. Ngoba sacela oShembe ukuba bahambe nathi. Basivikele wonke amadimoni angasihlasela endleleni. Masicela koShembe siba nethemba. Ngoba awuceli kuShembe angakuniki lento oyicelayo. Mawucela ngeqiniso uShembe uyashesha ukuphendula. Wenze kanje inkinga enkulu ke. Futhi lalibulala leli zulu maNazaretha. Akeke ngiyeke lento, lalibulala impela. Nabo mama lashaya, nakuthina lashaya. Okufanele mhlawumbe lelo ngoshakulu kubefundisa. Bashuma yini? Kodwa ngenhlanhla uShembe lento ayiyona. Wasebona ngathi lelizulu lifuna ukona. Kase ngithi baphume abantu ethempelini. Yathi lishaba bengasekho abantu ethempelini. Belunzima kakhulu uhambo lwethu siseKhenani. Kodwa ngiyabonga ngoba sahamba sasafika khona. Vele indlela kaShembe ayilula. Futhi sekungcono ke manje. Kwakunzima kuqala. Kwakhona amatende avuzayo. Amasaka. Mawusehlakazi ube manzi uphakathi etendini. Manje sekwaba ngcono manje amatende manje asehoseyini. Lendlela Shembe ayibafuna abantu abantekenteke. Ifuna abantu abakholwa ngempela. Abalulu ngoba phela mawulula uSathane uzokuwina. Bantu beqotho. Kholo ngeqiniso. Ngoba le ndlela esihambayo inzima. Ifuna abantu okholwa kwabo kuyiqiniso. Ibani munyeke maNazaretha. Nigcine nemiyalo yakho Shembe. Ufunde baba lapho. Ngiyanimema bafowethu. Nani
sifunde kwaseKorinte lesibili 13 verse 11. Yanimema wethu ngani utate wethu awuzani namhlanje awunangu awuzani namhlanje yanangu umkhumbuzo yanilema nani ubaba pangisani nisume awuzani namhlanje nangu awuzani namhlanje mina nangu Kama kitu ile baba usungayifunda. Elokugcina abazalwane thokozani niphelele niduduzwe Elogcina bazalwane thokozani nipheleliswe. nibe inhliziyo Nibe inhliziyonye. nibe nokuthula Nibe nokuthula. khona uNkulunkulu wothando Wona uNkulunkulu uthando. nokuthula Ukuthula uyakuba nani uyakuba nani. bingelelani ngokwangana Hayi okungcwele babe lapho baba. Nkosibusise ngiyabonga. Elogcina bazalwane thokozani nipheleliswe nibe inhliziyonye. Nibe nokuthula khona uNkulunkulu uthando nokuthula ayakuba nani. Usho ukuthi masifuna ukuba amakholwa fanele sithokozelelane. Sibe inhliziyonye. Sibe nokuthula. Khona uNkulunkulu uthando sithandane khona uNkulunkulu uthando eyokuba nathi. Sithi masifune usizi asizwele uNkulunkulu uthando. Ngoba uNkulunkulu uyabathanda abantu abathandanayo. Kodwa uNkulunkulu uyahlehla kubantu masebezondana bengazwani. Uma sihlangene la sisolukisa inhliziyo sizovuselelana uthando. Uma la khona uthando nendlela yokuphila ikhona. Kodwa makuphele uthando kuphela okuningi. Ngiyanivuselela ke manaza ukuthi ngicela nibe munye nithandane ikhathi zonke. Asingavumi maNazaretha omubi angene phakathi kwethu. Ngoba masike savuma omubi angene phakathi konakala into eziningi. Uma kukhona kunzima asohlala emthandazweni uNkulunkulu uzosiphendula. Njengoba nohambe besilihamba belunzima sisayeKhenani kodwa ke besithandaza. uNkulunkulu usiphendulile ngoba sithe sesibuya sabuya kwalula.
kwangafana nokuya. Uyazi sesibuye ngathi besibeke entendeni esandla sakhe. Sihambe entendeni esandla sakhe. Ngendlela besihamba ngayo sesibuye. Bengekho le yamqanse sasiyikhuphu wasayali. Ushembe yabathanda abantu bakhe. Futhi nesambulela asinikayo sona azange sisafana nesambulela ayisinike ngathi wasinike sokuqala ngathi wayesiduka. Lesi sesibuya besisilingene. Ngoba nemvula ibisilingene. Nendlela isilingene. Akukho okuwe kwasikhathaza. Ngibonga amaNazaretha angiqedi. Ngendlela eningiseka ngayo. Noma nosizi noma ngiluzwa lisheshe lidlule. Nami ngeke ungifice phela usizi. Ngeke ngintshele kodwa namhlanje ngiyantshela kodwa bese ngithandaza. Ngoba ayikho into ehlula umthandazo. Incenge nami ukuthi ikhipheni bomkhulu losizi. Ngoba njengoba ngimile ngimele nina. Manje mangizozwa ubuhlungu nikhona. Nithi akwenziwe njani? Bese nabo omkhulu beyangiphendula. Ngibone sekufika mhlamba befundisi bezongiduduza. Nami ngiyadinga ukududuzwa. Ngoba nginenyama nginomphefumulo ngiyahamba ngiyahla. Ubuhlungu ngiyabuzwa. Sengiya ngasemaphathuleni maNazaretha. Lento yenu ngeke yaqedwa umuntu. Noma ngathumela imkhofi sibe u15. Ade ihambe iyokuthi iyoqeda lento yasethi ngeke lento yokuqeda umuntu. Yakhiwa indoda iyodwa. Yahamba ihlupheka. Ifika amabhubesi ifika izingwe. Ifuna mina nawe. Namhlanje sesihlangene sibaningi. Omubi usengena. Usefuna ukubhubhisa lento. Akulula. Bathi abanyazi baleli bandla. Lento yabo ngeke iphele iqedwe umuntu wakulomhlaba. Bathi noma ngaqhamuka ingilosi ithi yekani lento ayikho. Uthi umkhulilanga anoyeka yena lo muntu ulandele lento ngoba iyokuphila. Uyazi lento iyaphoqa. Mawuthi ayiphele ila ikhula khona ngamandla. Ikhula ngokuphinda phindekile. Ngiyadabuka abantwana boNazaretha basebuhleni angazi. Ophelela kodwa ngithi kubona abangakuceli ukulahlwa. Ngoba lento iwuphila. Uyabona akwazi uzothi khona umuntu onezulu ngaphandle ukuthi kuthiwa ushembe onezulu. Maye mawulwa nalento washembe uyophelelaphi? Mhla sefika isikhathi sokuthi amagama abangcwele ayabizwa liyobizwa yini lakho. Yafisa abantu babuthande lobuNazaretha nongabuthanda buthanda. Ngoba thina masihlangene la sizobhala amagama ethi encwadini yokuphila. Sizonxusa uNkulunkulu basikhumbule ngezinto zokugcina. Mawena ke mawulwa nalento uyophelela uphi?
ngoba izulu lakhe uShembe. Thina sisebenzela kuyezulu nje basihlangene la. Asazi umuntu wayizona nje into engayazi ukuthi uyizondelana. Futhi ngiyacela laba abazonda amaNazaretha ukuthi akuphele ukuzonda amaNazaretha. Njengoba nila khona abantu abanibhekayo manize emhlanganweni bese besala beqhekeza imizini. Ngiyacela ukuthi uShembe ke enze le yanto akayenza. Kuthi mase eqhekezile umuntu bese lehla ifoto phezulu bese limvala angabe sakwazi ukuphuma. Omunye uyacupha. Maneze kule mhlangano oJuly, January, October. Esathi uphuma betshotha imbuzi yakho. Noma imbuzi siba sonke. Kanti kuyini ukwakhelana? Incwadi engcwele ithi wothanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. Umtshotshela kanjani esayisontweni? Umhlaba wonke eManazaretha uzophela la epheni. Ngoba phela uzophela la epheni ngoba usuyibonile lento yasebuhleni ukuthi iyona yona ayikhenye. Ukufanele sikwenzeke thina ubamukela abafikayo ngezandla ezimhlophe. Sibaduduze. Sibanike imfudumalo bazizwe nabo sebesekhaya. Angathi umuntu bayibuza bese umthatha ngendlela, uma umthatha ngendlela ekahle umyalele. Ngoba phela wena usuphambili. Khona nabo bewuzizwa besekhaya. Bese bekhetha inkosi. Aqala umuntu ezokufudumala bese ekhetha inkosi. Ungamncezi umuntu uthi phakama uthi uyakhetha inkosi uyamgqilaza lowo muntu ngoba akayazi ukuthi ikhetha qala umfundisi. Ungamncezi uma uhamba nathi akakhetha inkosi. Ngeke ayikhethe ngenkani. Uma ukhetha inkosi sokufanele uyobhabhadiswa. Bese uphuma kogwayi, phuma otshwaleni. Uzomkhipha kanjani lo muntu esayithanda into zomhlaba? Kufanele umkhiphe ngokuthi umshumayeze eqala. Umfake endleleni. Hayi ukuthi uma uhamba naye usizomncisa ukuthi aphamise isandla khetha inkosi cha. Ulithandile ibandla kodwa akavumi inhliziyo. Ukukhetha inkosi akube ukuvuma kwenhliziyo. Ingabacwasi-ke futhi labantu abafikayo. Ngoba uShembe bathanda bonke abantu bakhe abamthandayo. Futhi akakhethi ibala lamuntu. Ngisho iNdiya uShembe uyalisiza. Umlungu uShembe uyamsiza. Ngoba kuhambe isikhathi bese kufanele ufike la. Ngithi angibongelanga uIshwa la. Sengiphetha. Usisiza kakhulu eManazaretha. Uyasinika ama-blocks nje wasakha, uyasinika usimende nje wasakha. Kuningi nje asinika khona. Engathi inkosi ngambusisa. Inkosi usisene kuthini. Sizovala inkonzo yethu yamanje.
ngesihlabelelo sekhulu amashumi ayisishiyagalombili nesithupha 186. Sicela umfundisi Lungwane wasePhumlani asihola isihlabelelo. Inkosi imbusise. Inkosi kusiphamba abangcwele. Ila
Asibonge. Asibheke enkosini. UNkulunkulu okhokho bethu. UNkulunkulu wamakhosi nezizwe zonke. Shemba ngcwele. Baba nkulu nabo abantwana bakho phambi kwakho. Bevela kumakhaya ngamakhaya emagumbini noma nomhlaba. Beze nayo yonke inhlobo yosizi. Abanalo ithemba phandle kwakho. Bazocela baqaqele zonke inkinga abanazo. Bakhanyisele nezindlela zabo. Ubenze baphumelele ezifisweni zabo. Kuthi lapho kuvaleke khona ubavulele. Bese usifise inhlanhla sibe nezibusiso. Sicela ukubonga emzini yethu. Senze singadingi singesweli. Khumbule into omzethethelelo. Feza amaphupho azo. Bese upha amandla lawo abafuna ukuvusa imiziyo yise. Balobole baganwe. Nabafuna umsebenzi bayithole. Noma kodwa abangabathola abantwana emzini bamukelise. Bese kuthi abahweba ngemfuyo yenza imfuyo yabizana neyande. Nabalimi yenza isivuno sabo siphindaphindeke. Nabasembonini ezokuthutha benze umsebenzi wabo uphathe ngokukholwa nangokuhloniphana. Bese upha abafundi ingqondo ekhaliphile. Benze baphumelele ezifundweni zabo. Wenze nezwe siphila kulo libe nokuthula libuseke manje naphakade. Amen. Edwala enkateni nyamuthele zelanga ukhondolo lwasasi majona olubuya ngopapa amadlala benobheka idofana phela mfesi kuphela dilile nje ngembewu umkadeli shebone ebantwana nasemaphepheni amakhosi abefuka ngawodwana ethengenhlwa uphefile umphunga imalo sibozi njengezikho embabaleni udonda lwesekene ngesifuno lweselawuthelene ihluthu njengothela amanzi wesekene ukhosi abasethebezinhle wesekene ukhosi lwehlaleleni wesekene ukhosi abasephakameni wesekene ukhosi abasegeyezinye intaba emeyodwa intaba ihlangana phansi zehlukana phezulu igugu likakaizer Khanyago ongafompanga kweyabhoqe futhi omzana wezephephandaba uthabekhulu kokhosi esencide ishingqa indengezi yesabatha athunyaze ngentisana nobani wobukhosi umhamba wonke ongajuba lejokelene nawo wabo umhlapha lenkuzo umhlakaza kuqala ngusise gospeli konsekodwa ngokwasezulwini unoqutha zikatshana fekele inyathelo yoqimbi yahlathi uzindo logobela kuyena ungengezatwa zimpukanyana ukweli isindaba enkathi shikile somhlenge shangase manje simphila ndonto bayisalezwe bayithathelele njengelula sibidwe sindwe sabeka mnandi nofeshe afanele yancombo umthikade kwalobabayo njengesipaha umhabuli yakisha kunjengendaqatha kuze emhlandla mkhulu nahlonze ngiyakithi epheni Siyongobhathwa ngifuyela ngamacebo okuthengisa ngamaphephandaba inkomo eshayela uwisikwenza kaShembe. Yasisakathi kodile, yaziphefumula bamuzi umoya ongenza baseshisa semaphepheni semsakazweni. Wabingelela ngembango, sengathi ungasembangweni. Wabingelela ngamaqala, sengathi ungasemaqaleni. Wathoshwa thakazela ngenhlamba, ungena senhlambeni. Wabingelela ngesamtolo, ungena semvuleni. Wabingelela ngebusiso, njengomzwa ube esibusisweni. Bhekifa hambe okhotheze emngenini mqathuni wasobasinga masangezulu mama ngonaze abantu bangaka nje banceliswa nguye ukunu zaqulule ivonkolo ilobatha ufile boxwaha okengisalo besikhonze enkatolo umjafisano hlakajele ekubika kunamafundo okitho lapha bumezijele ebuthe wabuthe ngothi ngehlakakaze fithi bathatha benakhoma baxelele mbabuduza kwenze phephandaba inkosi ongayiphilelo ngabela yona eyicela iphandle endiyalaza beqelwe mhlawumbe nokhwethu nalomnandi ngenhlokomalo khawule ngomnyama kwabakwenu obuthole uvukile kwasephakame unogwegwe esazangene emkhabeni wabafunga unyazi nangonyezi unozibusiso kazabu uyayinakasa lona ngaphosa ugoduke esetshethisa isihlalo hlokolo zeqandwe bathinyele abakhangezwe ezulwini babonge emhlabeni usifuma sinegqabho ingukubanene lunga emlonyeni emqushaza thunukana uDavid Mabuza kwabakhongolosi obengaqabenga inqola wedola zazanyathelana inkumbi zabantu phezulu eKenani sethwazisa ukuhlobo phethu okuvela nokuqala ejuba ziyaza phindelela zonyasi enyobeni
ukuzela isikhohlo sanjengeqhwa yebhezethi emjini kusobhekase umthetho kwabasebaseThembezile ekhayibube uvube hlahle kwakho ayikhombisa ikhambile ophamlando esukume sisigodlo kwelamaqadi inkosi zagcina ichurch sacinzwe ngosipho uma kade xaxama uyaphigelela njengezulu lamaloyo othixo babasavuma ekhaya lethu bazimelela abazodwa abakhande yokeni usondelele kamfundisi ushebe esegoli impi ethatha ucelana isikhakhane wesoleswe makakamele xaze ngokusona isodlo mhlaba ugebele egomora sola ngaphaphathi nje ngosopolitiki abanye imiyathelisa iminya ngokuncenga amavoti bathathe sejazini kujundu izana kasimelane kwabensimbi ezinye mbhikisha babambe ngenhliziyo abe human rights besabuphiyaza imamba separlament elala ngabantu evuka abantu lali sebusweni bamaphepha njengesakabule umagalela ngezwi abafokazana begalela ngemshizana ovunovusidiwe weThekwini Community Church kwaqhuma umpanza kahlaleleni wathi ayibadle sebeshini umahlabana ngaNkosi impili ngesaba ukusigagula bethu elikhovu enkosi lapho ethivele lenkosazana umdudulo kaMangethe nomngani behamba bebuya bashona njengesipikile eplangweni ukhazuka ngamsila bheka oswathini imsila ibheke yafutha yabhuka enhlangakazi khuluma kahle phakathi ebhekweshula iphoyisa umkhwa amajuqula kazi baphinde bathube ngani bebehlala besemehlweni abantu njengembici ngombango wentaba iwudlu lothingela imbala mihle ngathila ikhethele owandulelwe inyanga esule behambisanani othe sefika ipheleni sokungcwele indaba eshintsha izandla ngaluphafu lucashune lisaxhaphazela uyibamba wayededela Ahmed Yapi kumesene Grove naseMalasboko ibamba icumba acumbaza amajaji ayidedela semakade umehlelela umadondo omsongo ephunga umlandelo lonogazi kwedlula imali yamanambana kwabakwabo umhaduliso ongasinyamse inyamazana emlomo eminingi ivunene kubhekwe eBloemfontein kufunene imthotsana yaseThembezile nemthotsana yasephakameni wafunana imthotsana yaseGinyezinye nemthotsana yaseGoli umzondo onakunukela inkatolo zonke yakwamthatha sisekelo yelamphitho lokapha kanje ngenkovi yethanga ubando lomlandi wesikapatakazi ushebo umhle ngokubahambela abantu bakhe kulaleni kwabo Nkosi yamakhosi uyavala umhlangano namhlanje umgido abantu bakusasa njengoba umhlangano uvaliwe ngicela kubaba mkhulu kulilanga mkunyaka izulu bakuthi ngona amakhosazana ukubanje baselemakhaya baniphelezele banivikele ingozi zemigwaqo nofike emakhaya niphephile baphinde banimukelise konke nekufisayo Inkosi nibusise Inkosi nibusise Inkosi nibusise